Namanje mina ngisasho ukuthi iqiniso ilona elusikhulula futhi siyawukuba ngabakhululekileyo impela. Yabo lapho ngisamile bafeli lapho. Into eyosiza umkhonto wesizwe iqiniso. Uma siyolahlekelwa ngabantu aba-right ngenxa yabantu aba-greedy, yabantu abayicabangela bona, yabantu abazibona bona, yabantu abafuna bona. So endapha sishaya abantu abaningi sibashaya ngento eyamanga engilona iqiniso. Kunento egijimayo ukuthi ubaba Macingwane umkhonto wesizwe uyena obulalayo KwaZulu-Natal. Amanga lawo. Amanga lawo. Ubaba Macingwane wafika emkhontweni wesizwe kukhona ama-parallel. Kuvele kungazwanwa emkhontweni wesizwe. Bexabene nje abantu bomkhonto wesizwe kubangwa wona ama-position. Abanye kukhona abahlele esihlalweni ababangayo, kukhona abafuna ukungena. Into ayivele leyo nje ikhona emkhontweni wesizwe. So manje ke lento kuyokuthi ke ubaba Macingwane uyena wafika umkhonto wawubulala amanga ahlaza lawo. Bafowethu ake simi ngeqiniso ne. Uma ngabe simshaya umuntu asimshayi ngokweqiniso, singamshayila amanga. Into eyenzakalayo la emkhondweni zidlana ngaphakathi ke manje. Leadership idlana ngaphakathi. Ibona abadlanayo, ibona abafunanayo, ibona abafuna ukushayana. Yabona? So loyonto leyo igcina yenza ke iground libe nzima ngoba ama-ground forces iwona asetshenziswayo amanye. Uma ngabe abantu abathize sebefuna ukufeza inhloso zabo, bagijima baye straight kuma-ground forces athize, basebenzise wona nawo ngampela, abone ngampela ukuthi hayi lo muntu loyo uyabheda. Uyazi ukuthi uthola isimanga manje ukuthi uMpongose wayiyena indlela ekhulunywa ngayo kushiwo ngaye ezeyiswale ko-North West. Yonke leyanto leyana isiyavela manje ukuthi no, kwakushawana vele ngaphakathi. Okusho ukuthi abantu vele ngaphakathi bebodwa abashana ukuthi asakudingi wena sibanibane, sesidinga ubani ngoba wonke umuntu ufuna umuntu ozokwenza intando yabo. Manje muzobuka kahle baziprepare manje abantu ukuthi ubani ozobe imeya, ubani ozobe ukuthi kumele kushaye sesihlangene sesiyimbumba sesiyinto eyodwa. Uyayibona into leyo? So mina ke ngiyohlezi njalo ngiphuma eceleni, ngiyohlezi njalo ngikhuluma into eyiqiniso eyokwazi ikhuluma umuntu omnyama ngoba ngeke mina uzungifida amanga, ngeke futhi mina ngikhuluma amanga ngomuntu ngoba umkhonto wesizwe unabo abantu aba-right. Inkinga abantu abaphezulu okuyibona abaney'nhlelo zabo ey'thize kugcina kushaya abantu aba-right. Kungaki mina kuthiwa mina ngibulala umkhonto wesizwe? Kwaqala ku-Fresh Vamp kwathiwa uKhomo uyawubulala umkhonto wesizwe. Ekugcineni awukhomo Sinwese baba u-200 baba. Yabo ekugcineni hayi baba Khomo siyabonga baba, Xese baba ukuthi sakuthuka sathini. Hayi ukuthi abantu bengithuka bavele bavuka kuthiwa nje awukhomo umkhonto yawubulala. Inina nilapha phezulu enenhloso zenu vele, enazi kahle nineplan yenu enifuna ngomkhonto wesizwe. So uma sikhuluma vele thina sibreaka lento le yeplan yenu ukuthi ingenzeki. Namanje ubaba Macingwane nimqambela amanga nithi uyena umuntu obulala umkhonto wesizwe KwaZulu-Natal. Ubaba Macingwane wafika umkhonto wesizwe KwaZulu-Natal uvele uzivele. Liyakhulu iqiniso ngane zakwethu, yekana amanga ngane zakwethu. Yekanjamanga bonje lena nje ngimile nje kuyo, cha nje yanjamanga. Ubaba Macingwane ngiyazi mina ukuthi nimshayelani. Indaba ingaphakathi la kubona futhi. Indaba ila kuma-leader. Nifuna ukukhiphana laba nifake obani ukuze nikwazi ukuthi makufika isikhathi lesiyana sinishaye si-right. Ngebhadi umkhonto wesizwe lona ngeke siqamba amanga sonke, ngeke sikhuluma. Ama-ground forces awafunde futhi nawo ukuthi uma-ground forces zami ukumiqiniso. Uma kuthiwa usibamba uyabheda, busa ukubamba lonto leyo ifune uyazi umkhonto wesizwe wakho wazi. Once wawazi umkhonto wesizwe, ngiyakutshela mntakama, once wawazi umkhonto wesizwe wakho akekho umuntu okudidisa ngawo. Yingakho emkhontweni wesizwe sizolahlekelwa abantu aba-right ngenxa yabantu aba-wrong. Be careful lapho, singalahlekelwa abantu aba-right ngabantu aba-wrong. Be careful bafowethu into leyo. Ubaba Macingwane nje
simnaye 100%.